everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show, and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu usizini 8 lo dlala ke manje i-episode ke ezayo. Abantu bayala nje ukudela kamamiyeni kule season lapha na ke einkundleni zokuxhumana. Uyakhuluma kusiyame yezini hayi le season futhi nje uyinikele ekutheni nje ngifuna ukukhuluma ngokuthi engicasulayo yonke into esesifubeni sami nento engifuna ngiyithanda ukisho ngizoyikhuluma bese kuba ukuthula kaMakhumalo guys. umuntu Khumalo uthule ke kule season, uthule nje akakhulumi kakhulu bese kuthi uMacele ke ujabule ngendaba yomfazi omusha and abantu abaningi bathi ke she is doing that to spite la abanye ke abafazi ababona ukuthi abayithandisisi indaba ukuthi kuza ke unumber 5 ekubeni yena wathi unumber 1 walanywa kwaze kwafika kunumber 4. Kuleli viki eliqalayo they will get a chance to meet umnakwabo ke uMakhwela mangaphosisi umayeni ke will ask if uMusa usemlobolile yini. Angazi ke guys ngaphela fa ngabe makuthi umlobolile uyazi ukuthi ke uselobolile kuyovela kuphendula uMacele kathi le umbuzo enjalo ngizombuza yona umakoti bangabe ke sengimbona njengoba ngumama ke omkhulu mina ngizokwazi ukuthi ngikhulume na ngimbuze imibuzo enjengaleyo. Bese umayeni evutha ethi yey ngicela ungamkhulumeli ke uMusa. Then later simuzwa umayeni ebuza umsele ukuthi awungitshele kahle wena kanti uMacele usewuma wakho yini. Sizobona guys ingxabano eningi between umayeni noMacele and uThobile this time social media uthi cha bose ngazi ukuthi ke ugele ukhathele nkosami ukupretenda uze wathi ke kumseleku yena umseleku mangabe umuntu emhlonipha kamthatha serious. Yikho ke laba abanye abantu bengamboni bengamazi nokuthi ke uyini. She also said akafeel lutho ngokuza kamnakwabo ayisekho le yanto ukuthi ekuzela ke uMusa Mselekithi hayi akamthathe number 5 yakanankinga yabona nje futhi ke amahebezi aveza ukuthi unumber 5 owangakubo kaMakhumalo. So nje kunjalo guys uphithene nje especially kuMakhumalo nje kule season ngathi uzobe nje umuntu oyidinelwe oyicasukile ongafuna ukukhuluma kakhulu. Guys mangabe wena ke uneutral akaqondakala ukuthi ke uyiliphi. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.